for this. Good morning, welcome to Saturday Breakfast with a Bang. My people here, I promised them that I'm going to be talking to King Zoso this morning. I didn't lie. I don't want people to say, no, I didn't do that. But it didn't happen as we planned. King Zoso. Ngiyaphila qhawule sizwe khamanyani kwena. Nazo mkhaya. So mkhaya besihlela ukuthi sizoba nengxoxo namhlanje mfowethu kodwa kwangenzeka ngenxa yomsebenzi. So I just mfuna because bayakhala abantu bami la bathi hawo. Sekuzofika uKing Zoso akasafiki manje. What's happening here? Baningi kakhulu abantu abasho abalokubesha ukuthi mfethu kade longilindile ongicuphile emsakazweni awu kanti kuhamba kanjani manje yabo. So ngizile singokuxolisa okukhulu bafethu ngiyazi ukuthi waluza nemfethu ngokwe program osuke uyihlelile. So kusuke sekubonakala umsebenzi wonke. So nje ngiyafisa kakhulu ukuxolisa kubona kumanye inkinga ngisuke ngaye emakhaya izolo yabo nje ngisendleleni kumanje yabo ngoba ngithi ngifuna ukukhava hayi kwangenzeka yabo nje. Nazo mfowethu I know akulutho mfowethu. But I want you to promise my people ukuthi Saturday next week 8 o'clock uzobula and we're going to do that conversation, eh? Yebo kwethu ngizochupha nje njengoba nginamafoni amathathu ngizowachupha wonke bethu ama-alarm ethu ngibuke nje mhlambe early ngampela kodwa ngcono ngoba vele ngizobe ngilazi ekhaya vele futhi. So umakhelwane ngivuma nje FM umakhelwane kakhulu nje ngoba ngihlala mina ngihlala yena ila emhlanga mfethu. Nazo mfowethu I know ngibonge bafo. And thank you very much for respecting us and taking our call and agreeing to the interview. Vume Johnson interview kwakhona lokho kusho okukhulu considering yonke into sothe wakwazi ukuzenzela yona as a young man. Thank you my brother, have a good day. Hey, King Zoso, everybody confirming that he'll be here next week. He couldn't make it today. We forgive him. If you forgive him, I also forgive him. We're going to be having him next week, Saturday, to have an in-depth conversation about his life. Akula in the entertainment industry, establishing businesses, his philanthropy work, so yasimbone, and a wheelchair, imali, groceries, kuninga cool. In case you didn't know who he is, you can even check him out on social media. It's at King Zoso _SA. That's who he is. All right, let me just wrap up the conversation I had with you earlier with this voice message.